Ngiyababingelela abantwana abayingcwele. Sizobula nesihlabelelo 83 inkosi busephana kwemana. Sisindisiwe thina Down. see.
Asibonge. Amen. Isihloko esikhuluma ngaso namhlanje sithi usikompilo lwamaNazaretha. No, usikompilo lwenkolo kaJehova. Usikompilo lwenkolo kaJehova. Ngizofunda incwadi kaIsaiah 8 verse 11 kuya 13. Incwadi kaIsaiah 8 verse 11 kuya 13. Ngokuba uNkulunkulu ukhulumile kanjalo kimi ngesandla esinamandla, wangiyala kuba ngingahambi ngendlela yalaba bantu. Wathi, ningasho ukuthi kuluzungu konke abakushoyo laba bantu, ukuthi kuluzungu. Ningesabi abakwesabayo, nibe novalo ngakho. uJehova Sebawoti mngcweliseni yena, kube nguye enimesabayo. Yebo, kube nguye eninovalo ngaye. Amen. Ngithena isihloko esizokhuluma ngaso sithi usikompilo lwenkolo kaJehova. Usikompilo lwenkolo kaJehova. Uma ngikhuluma ngosikompilo lwenkolo kaJehova, ngikhuluma ngosikompilo lwamaNazaretha. Ngoba amaNazaretha angabantwana bakaJehova. AmaNazaretha ayisizwe sikaJehova esikhethiwe. AmaNazaretha uma engamaNazaretha angempela angumfanekiso ukuthi umuntu osezulwini uphila kanjani. uJesu wathi, umbuso wakho Nkosi mawube semhlabeni, esho umbuso kaNkulunkulu. Waqhubeka wathi, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. Bakho-ke abantu abazamile ukuba bebonise ukuthi umbuso kaNkulunkulu usemhlabeni.
Abakho abantu abake bazama nokuzama ukuthi benze intando kaNkulunkulu la emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. Abantu abenze lokho amaNazaretha kuphela. Umuntu ofundisile noma isithunywa sasezulwini esifundisile ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani usesemhlabeni kube nguShembe. Ikhona ke kubalekile ukuthi njengamaNazaretha siqonde ukuthi kusho ukuthini lokho kwakhulunywa uNkulunkulu kuLevi 20 verse 26 ukuthi ibani ngcwele kimi ngokuba mina Jehova ngingcwele, nginahlukanisile nabanye abantu ukuba nibe ngabami. Ibani ngcwele kimi ngokuba mina Jehova ngingcwele, nginahlukanisile nabanye abantu ukuba nibe ngabami. Leyo nkulumo kufanele ibe ne-meaning kumuntu ongumNazaretha ukuthi ukuba ngcwele ukuba njani, ukuba ngcwele kuJehova ukuba njani. Wonke umuntu ongumNazaretha ngempela kufanele eqonde ukuthi wayithini uShembe uma ethi khumbula ukuthi namhlanje wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho ukuthi uyohlala endlini kaJehova kuze bese kupheleni kwensuku zakho. Kusho ukuthini ukuthi uma uba ngumNazaretha ngaso sonke isikhathi kufanele ukukhumbule ukuthi uyohlala endlini kaJehova kuze bese kupheleni kwensuku zakho. That itself means one thing, ukuthi indlela yokuphila kwakho, your culture, your custom, your tradition is now a divine way. You are no longer having an ordinary life ephilwa ngabantu bonke. Uma uMnazaretha, you have now to live a divine life, a divine tradition. Siyazi ukuthi njengoba singamaZulu nje sonke lapha sinosiko lwethu. Lolu siko lwethu luxuba izinto eziningi. Kukhona ukuthi kukhuliswa ingane, kukhona ukubelethisa, kukhona ukwemula, kukhona ukubika umuzi, ungabala ukushadisa, ungaba ukuqhoyisa nayo yonke leyo nto. Usiko lelo lwethu as amaZulu. Kodwa as amaNazaretha asenalo usiko lwabantu. As amaNazaretha asenalo usiko lwabantu. Ngani na? Ngoba usiko lwabantu luyashayisana nosiko lwasezulwini. Usiko lwabantu luyashayisana nosiko lwasezulwini. The way of life yethu ayihlangani ne way of life esinikezwe uNkulunkulu. And yet we have taken a vow. Sesithatha isifungo sokuthi siyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zethu. In other words, that is a separation. And a Nazarite is one whose whole life is dedicated to God, whose whole life is separated unto God. In other words, kufike abantu la
and you are not amongst people. You are separated. You are away. Your way of life is no longer with the people. Is that understood? And because of that, awukwazi ukuba nosikompilo olufana nosiko lwabantu. Yours is different. Yours is separate. Wonke amasiko akithi kwaZulu angwaza wezinye izizwe. Onke amasiko akithi akaZulu ayasiphoqa ukuthi uma sizowenza siphule umthetho kaNkulunkulu. Ngani na ngoba wonke amasiko akithi akwaZulu angamasiko athi yonke into ayibikwe kwabafile. Do you follow what I mean? Yonke into yethu ithi ayibikwe kwabafile. And yet, apart from what God has said, uShembe himself has stated very clear ukuthi uma ungumNazaretha awukwazi ukuthi usihlanganise ngokukhuluma nabafile. Ekseni nginifundele nango unumber 6 othi noma imuphi umuntu okhuluma nabafileyo ngokwakhe ningazihlanganisi naye. Noma imuphi umuntu okhuluma nabafile ngokwakhe ningazihlanganisi naye. Whoever communicates with the dead on his own, you've got nothing to do with that person. No communication with the dead on your own. Uthi-ke uShembe noma imuphi umuntu okhuluma nabantu abafile ngokwakhe, and the key word is ngokwakhe, on his own. Ushembe does not say that there is no communication with the dead, but no communication with the dead on our own. But the communication with the dead must be through our God. Is that clear? Because we are not saying ukuthi abantu abafile amademoni, we are not saying ukuthi abantu abafile abekho, but uShembe says umuntu angakhulumi nabafile ngokwakhe. Kufanele umuntu ekhulume nabafile ngokukaNkulunkulu. Is that clear? Sinikezwe thina ukuthi sikhulume nabafile ngokukaNkulunkulu, not ngokwethu. In other words, there must never be any direct communication, never be any direct speech, never be any direct talk with the dead, not by Nazareth. But any communication with the dead must be through our God. How? Uthi uShembe akuvumelekile ukuthi umuntu akhulume nomuntu ofile ngokwakhe, kodwa umuntu ukhuluma nomuntu ofile ngokukaNkulunkulu. And ukukhuluma nomuntu ofile ngokukaNkulunkulu can be only through one thing, is to talk to God and to make a sacrifice to God. Ukukhuluma nomuntu ukuthi ukhulume noNkulunkulu wenze umnikelo kuNkulunkulu. Ngamanye amazwi uma wazi ukuthi umama wakho unecala, you kneel before God and you say, Nkosi umama wahamba enza ukuthi nokuthi ngalomnikelo ngicela ukuthi lapha ekhona
umthethelele. You follow what I mean? Ubaba wenza ukuthi nokuthi ngalomnikelo ngicela ukuba umkhumbule lapha ekhona. You are communicating with the dead through prayer. You are communicating with the dead through sacrifice or offering. And the prayer is a prayer to God. And the sacrifice is a sacrifice to God on behalf of whoever the dead you are referring to. That is the teaching of our prophet, is our shepherd. Ngakho-ke into yokuqala ofanele uyazi ukuthi usikompilo lwethu as amaNazaretha ukuthi asinayo i-communication nabangasekho ngokwethu. Sine communication nabafile ngokukaNkulunkulu. Ngaleyo ndlela ke asinalo usiko esalandelayo lwesizwe sakithi, because usiko lwesizwe sakithi luthi asikhulume nabangasekho ngokwethu, kanti uShembe uthi asikhulume nabangasekho ngokukaNkulunkulu. Ngakho-ke wonke lemicimbi eyenziwayo enziwa abantu bakithi ukuthi kukhuliswa ingane, iyashadiswa, yemulwa nayo yonke into, thina as pure Nazareth we have got nothing to do with that. Kodwa as umNazaretha ingane yakho ikhuliswa kanjani? Because that is very important. As umNazaretha ingane yakho ikhuliswa kanjani? Okokuqala, wonke umuntu wedlula ngokukhulelwa. Wonke umuntu udlula ngokukhulelwa. And uma umuntu ekhulelwe, there is a danger. Whoever is pregnant, there is a danger. The danger is that unina wengane engafa, kanti nengane ingafa. But thina asinayo i-baby wash, baby wash, i-baby shower. We don't have any baby shower, thina. Sorry to say baby wash, whatever. We don't have a baby shower, thina. We don't know what that means. Thina sinababelethisi basezulwini. Ngoba yonke into esiyenzayo, we must be visited by angels. Anything umuntu oyinazaretha oyenzayo noma umcimbi noma nani ungekho ingilosi ingeke ifithe lapho, lo mcimbi lo uphambene noNkulunkulu, uphambene nokukholwa. Why? Because you have taken a vow ukuthi uyohlala endlini kaNkulunkulu uze ufe. Ukuthi uyohlala endlini kaNkulunkulu uze ufe kusho ukuthi throughout your life you will keep the commandments of God. You will follow the tradition of God. You will follow the heavenly tradition. You will live a divine life. And as a person who has taken a vow that you are going to live a divine life, there is no time lapho uthi now divine life ake usale eceleni njengamanje ngisaphila kwasemhlabeni. There's no such thing. The vow does not allow you to do that. So umuntu ongumNazaretha uma ekhulelwe
unababe uwenzelwa inkonzo yokumbelethisa. And le nkonzo yokumbelethisa yenziwa ngamakhosikazi ka-14. And uShembe wasiqambela iculo lalokho. Nasi isihlabelelo sikaShembe. 100. See. Isihlabelelo 100. Uthi uShembe siyobeletha sinethemba ngaleli gama lakho. Siyakubazala bephilile abakholwa izwi lakho. Siyozula emahlane ngalolu dumo lwakho. Isiqu sokunqoba nguJehova kuphela. Iqhawe eliya ngokwehlula nguJehova kuphela. Siyothokoza ngabangcwele abavela emafini. Isikhali sokunqoba sokukholwa nguJehova kuphela. So giyasivela esangweni lomuzi oyingcwele. Thina abanqobileyo sisesemhlabeni. Izingilosi zishaya amaphiko ngokunqoba kwethu. Yena misani uthokozwayo ongunaphakade. You see, uma ngabe umNazaretha ekhulelwe bese amakhosikazi ehlangana esezobeletha ebese menzela lenkonzo ehlabelela lesihlabelelo, akakwazi ukuthi lo unkosikazi ebelethe kabi. Uyophila nengane yakhe iphile ngoba ubelethiswe amakhosikazi ka-14. Amakhosikazi ka-14 ebehamba ney'ngilosi. Lo mama uye kobeletha enesibusiso, nengane ezalwa yazalwa inesibusiso. That is our tradition. That is our tradition. Thina njengamaNazaretha asinawo ukhisimusi. Thina njengamaNazaretha asinawo ama-Easters. Why? Because we are biblistic. We are biblistic. Yonke into esiyenzayo senza into esiyithathe eBhayibhelini. And therefore we just don't simply take anything esingayazi which is not here in the Bible. We are biblistic. Purely biblistic. Yonke into esilandelayo noma umuntu engayichaza kanjani, but as long as it is not biblically, we do not take it. And since ukhisimusi awukho eBhayibhelini, since ama-Easters agekho eBhayibhelini, Christmas or Easters are not part of our tradition. Amen. Amen. They are not part of our tradition. Noma ngoba abantu behleli bonke ungaya udle wenzeni, but you are not part of the tradition as umNazaretha. And when I'm talking about umNazaretha, I mean umNazaretha in South Africa, in KwaZulu, umNazaretha in Africa, noma ngabe use Mozambique, noma ngabe use eCameroon, noma ngabe use Nigeria, noma ngabe use Kenya, noma ngabe use America, noma ngabe use England, noma use Russia. Once a person says, I am a Nazarite, he is bound by these traditions. He is bound by these traditions.
Because we are no longer under the traditions of man, but we are under the traditions of God, because we are the children of God. We are the nation of God. And lokho umuntu nomuntu omNazaretha must enter his head or her head. Ukuthi, I am the child of God. And as a child of God, you must be proud of being the child of God. And pride yakho must be that you are keeping the words of God. Thina ngonyaka. Oh, by the way, thina ngonyaka. Uma kwehlukanisa unyaka, we come together. Or if you are alone, you alone. You kneel down. And uthi kuNkulunkulu ngiyabonga Nkosi ukuthi sekuze kwaphela unyaka ungigcinile. Ngicela ukuthi nonyaka olandelayo ube nami. You do that ngokuthi ukhulume noNkulunkulu ubuye unikele kuNkulunkulu. So njengamaNazaretha, our tradition is that uma ngabe kuphela unyaka nkathi abantu begijima emgwaqeni beshaya ama-cricket nani nina noma as a family or as families, you come together. You worship God. You have the service. Niguqe, nihlabelele, nithandaze, ninikele. You are thanking God that He has kept you for the whole year. And you are asking God to keep you for the following year. That is our tradition. That is our tradition. So, ngenkathi abantu betatazela ukhisimuzi nani wena kuphela utatazelela ukuphela konyaka ukuthi ukuphela konyaka kahlangane sibonge uNkulunkulu ukuthi sisaphila. Sibuye futhi sicele kuNkulunkulu ukuthi asiphilise nangonyaka ozayo. That is your custom. That is your tradition. That is your culture. Usikompilo lwakho lolo ofanele ulandele uma ngabe ufuna ukuba umNazaretha ophelele, ngoba umNazaretha all the time kufanele ukuthi lapho okhona kusondele ingilosi yakhe kuye, and ingilosi yakhe ijabule ngaye. Niyakuzwa lokho? Thina as amaNazaretha asinayo i-birthday. We don't have a tradition like birthday. No. Ingilosi yake yasibuza ngelinye ilanga yathi, nakufundiswa ubani ukuthi kukhona i-birthday? Yini i-birthday? NjengomNazaretha ungathi i-birthday yini? Lo mcimbi okuthiwa i-birthday nawufundiswa ubani ngoba awaziwe ezulwini. Kusho ingilosi yathi nakufundiswa ubani ngoba awaziwe ezulwini. Ithi-ke ingilosi ngike ngihambe ngibe phakathi kwenu uma nenza lo birthday ngibone nenzani. Uthi uma ngifika lapha ngiyitholi into ethinta uNkulunkulu kule nto engiyenzayo. Ithi uma ngabe upha isipho ingane yakho nge-birthday usuke uyibonga ukuthini? What are you thanking your child for? What has he or she done that warrants you to go and buy expensive clothes or expensive cars for him? What has he done? Iphilisile. Njengoba uzobonga nje uzoyithengela imoto ukuthi iqeda unyaka,
uyibonga ukuthini? How do you thank a person without an achievement? How do you thank a person without an achievement? So, we as Nazarites, we must understand that a birthday is not part of our tradition. If by any reason uyaphoqeka ukuthi ukhohlise ingane yakho ngebirthday, ungayithengela ikhekhe lakho, that's all right. But kulowo mcimbi onayikhekhe laleyo ngane yakho akube nomnikelo oya kuNkulunkulu. Because ingane yakho has not achieved anything by living. He has not achieved anything by living. So, it is incorrect, it is wrong. Ukuba nge-birthday umuntu bese uwenza sengathi there is something great that person has achieved. When ukuphila kwakhe uNkulunkulu umphilisile. And the person who has made that child or yourself to live is not yourself, but it is God. Apart from the fact that birthday has got nothing, the Bible doesn't have anything like birthday. But itself, what is being practiced there, it does not sound well. uNkulunkulu ukuthi ufike ephilisa ingane yakho wena bese uzobonga yona. Umbonga ngani lo oyiphilisile? Yabuza lokho ingilosi yathi ngifike lapha kuma birthday ngifice kuna utshwala ngifice kunani nisuke nenzane. Laba abantu basuke bezohalalisela lengane beyihalalisela ukuthini? What has he achieved ngokuthi iyenzele le birthday? Ithi ingilosi, you must know ukuthi lento as it stands is not acceptable in heaven. Because noma into uyenza ibe tradition, but uma uyenza ibe tradition, because tradition does not necessarily mean ukuthi it must always be heavenly. But noma ngabe tradition leyo nto ayibe tradition in the line of God. It must be a tradition which is being attended to by angels. Because you are a child of God. You have taken a vow that you will live in the house of God for the rest of your life. Ngakho-ke uma uthenga ikhekhe ujabulisa leyo ngane ngalelo khekhe, but okufanele ukhiphe kakhulu umnikelo obonga uNkulunkulu ngokuphila kwengane yakho kuze kuphele unyaka. But ithi ingilosi, for any achievement kufanele ukuthi umuntu enzelwe umcimbi for the achievement. For example, uma ingane yakho iphasile yaphasa umatric noma iphase ngamalengiso nani, kufanele leyo ngane uyibonge. Kufanele leyo ngane uyiphisipho. Kufanele leyo ngane uyenzele umcimbi. Uma ingane ishaye ize yaba no 21 years iyintombi, that is an achievement. Leyo ngane kufanele ukuthi uyenzele umcimbi uyibonge, because ubonga i-achievement yayo. Uthi mntanami uyiphathe kahle waba intombi wazo reach le stage, ngiyakubonga ungayithengela noma yini, but kuyo yonke into oyenzela umuntu, you must know that that person was helped by God. And noma ngabe wenzela leyo ngane lokho, but at the end kufanele uthi Nkosi ngiyabonga ukuthi ingane yami uyenze ukuthi iphase esikoleni. Nkosi ngiyabonga ukuthi ingane yami uyenze ukuthi ifike ebangeni elithize intombi. So it does not mean ukuthi if
kufanele unikeze ingane isipho, then akufanele ukuthi ubonge kuNkulunkulu ngomnikelo. That is our tradition. That is our tradition. Yonke into esiyenzayo kufanele ukuthi ibe nelokhuzo, ibe noNkulunkulu. Ikhulumile ukuthi ekupheleni konyaka kufanele sihlangane. That is our tradition. Ukunikela is our tradition. Abantu bamasiko bayahlaba. In everything bayahlaba. Bayahlaba bebonge, bayahlaba beshweleza. Thina instead ukuthi sihlabe siyanikela. Ingane yakho no uyikhulisa ngomnikelo. Noma isiphi isikhathi mawuthola isikhathi unikele, nginikelela abantwana bami ukuthi uNkulunkulu ebakhulise kahle. Amen. Nginikelela abantwana bami ukuthi kube njani kube njani. Throughout ngake ngakhuluma indaba ukuthi thina umama wayesinikelela right through kusukela kuncane kwethu. Noma ngabe esethempelini noma ekuphi uzofika enikelele thina. Noma ngabe ethandaza ngangimuzwe ethandaza wayethandazela thina. Ecela uNkulunkulu ukuthi sikhule kahle. Ecela uNkulunkulu yonke ithi. Umama uyathandaza, umama uyanikela. She never forgot about us. Don't forget about your children. Amen. Don't forget about you. Amen. Uma uthandaza, cela kuNkulunkulu ukuthi ekuphe ukukholwa. Cela uNkulunkulu ukuthi ekuphe ukuphila. Nikela kuNkulunkulu ukuthi ekuphe ukukholwa. Nikela kuNkulunkulu ukuthi ekuphe ukuphila. So you pray for yourself and you pray for your children. You make sacrifices for yourself and you make sacrifices for your children. So ukunikela is our tradition. Ngaso sonke isikhathi fanele ukuthi sinikele. I-tradition yethu enkulu imikhosi kaJehova. Imikhosi kaJehova. Akwazi ukuthi ube eNazaretha ungakwazi ukulandela imikhosi kaJehova. Umkhosi kaJehova uthi oqala iSabatha. In every 7 days, God has given us 24 hours where we fast and worship Him and nothing else but worshiping Him. iSabatha liqala ekushoneni kwelanga ngoLwesihlanu liphele ekushoneni kwelanga ngeSabatha. It's 24 hours, eh? And kulo 24 hours onikezwe in every 7 days are hours which are separated for you to fast and worship God only. 24 hours per week. Is it too much to ask? Ukuthi out of 7 days you failed to worship God for 24 hours. Ucisha umlilo, ugeze, ungakudli kulokushisayo, ungahlangani namamuphi umuntu ngokocansi. Is it too much to ask? For God. uNkulunkulu umuntu ophethe impilo yakho yonke. Is it too much to ask? Then ngenyanga you are given 2.5 days. Umkhosi kaJehova
whether umkhosi wamakhosikazi noma umkhosi wamadoda noma umkhosi wey'ntombi uqala ekushoneni kwelanga. Uma kungamadoda uqala ekushoneni kwelanga mhla ka-22 uphele ekuphumeni kwelanga mhla ka-24. Nomkhosi wamakhosikazi uqala ekushoneni kwelanga mhla ka-13. Uphele ekushoneni kwelanga mhla ka-15. Angithi? Kanjalo umakhosazana uqala ekushoneni kwelanga mhla ka-24. Uphele ekuphumeni kwelanga mhla ka-26. Is that too much to ask for God? Ukuthi ensukwini ezo-30 unikezwe nje u-1.5 day, because kusukela ngo-20 ekushoneni kwelanga ngo-22 kuya ekushoneni kwelanga ngo-23 is a day. Then kusukela lapho half a day ekuseni. So we are only given 1.5 days ukuthi fast and worship God. Then per year you are given only 3 months out of 12 months. You are only given 3 months ukuthi you fast and worship God. You fast and worship God. Is that too much to ask? Ukuthi kuzo zonke lezi inyanga ezo-12 uNkulunkulu uthena njena mkhonze nje ubeke phansi, put aside everything only for 3 months per year. Is it too much to ask? Now, uma ubheka ukuthi indlela yakho ihamba kanjani, you will see ukuthi we have got no part ey'ntweni zasemhlabeni. What I'm saying and what I'm doing, nginibekela i-tradition yomNazaretha. Lento engiyikhulumayo noma ngabe umNazaretha ongumXhosa noma ongumSuthu noma owase-Nigeria noma ngwase-Kenya noma ngwase-Cameroon noma ngwase-Gibhithe noma ngwase-USA noma ngwase-England noma ngwase-Russia, as long as umNazaretha ethi ngimNazaretha kufanele azi ukuthi kuno verse 11 womthandazo weSabatha othi khumbula ukuthi namhlanje usuwenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakho. And you must understand what that means. Wonke umuntu omNazaretha kufanele kuba amazi uLevi 20 verse 26 where God says, yibani ngcwele ngokuba mina Jehova ngingcwele, nginehlukanisile nabanye abantu ukuba nibe ngabami. And you have to understand what that means. You have to understand what that means. Ngoba ukuba ngcwele, that's why today in most Christian churches you'll never find the use of the word ubungcwele. They'll talk about ukusindiswa, and I don't know according to the Christians what ukusindiswa is. Kodwa according to the Nazarites ukusindiswa ubungcwele is synonymous, and ubungcwele kusho ukuphila ngaphansi komthetho kaNkulunkulu. And it means nothing more than that.
Uma ethi uNkulunkulu uyibani ngcwele, usho ukuthi nina philani ngaphansi komthetho kaNkulunkulu. Ningabanaki labana, ngikhethe nina ukuthi nibe ngabami. And there is no way in which you can be called or you are the child of God if you do not keep the commandments or the word of God. There's no way. Ngenkathi ethi uNkulunkulu abantwana bakwa-Israyeli bangabantwana bakhe, he was saying that because kwakungabantu okufanele begcine umthetho wakhe. Hayi ukuthi wayethi baba abantwana bakhe for any other reason. No, babe ngabantwana bakhe simply because they have to keep his commandments. Simply because they had to follow his way of life, his tradition, the heavenly tradition, the divine tradition. That is what we are. And that's what we must strive to do. Ukuthi sigcine umthetho kaNkulunkulu. Silandele usiko lukaNkulunkulu. Even when i-tradition yethu ithi, right, nangu umntwana wakho uphasile, mhlambe uphasa matric, mhlambe use-university uphase iziqu, right, une-right yokuthi umenzele umcimbi, umbonge, umphe isipho ngasimphe sona, but also involve God. Now, uma umntwana wakho esephuma eyosebenza, the blessing must come from the parent. The blessing must come from the parent. Fanele umntwana wakho uma eseyosebenza iguqa phambi kwakho. Baba, mntanami siyofuna umsebenzi. Mnikeze ibusiso. uNkulunkulu ehambe nawe. uNkulunkulu ekwenza ukuthola umsebenzi. Usho noma yini, but bless your child uma iyofuna umsebenzi. Ngoba ukuthola umsebenzi izowuthola ngeblessing yakho. Akakho umuntu one-blessing kumntanakhe odlula uyise noma unina. So in whatever you do, ask for blessing from your parents. And you as parent, give blessings to your children. Kade sonke lesikhathi ubika uNkulunkulu ukuthi ngicela Nkosi ukuthi ungikhulisele, ngicela ukuthi ungikhulisele, ngicela ukuthi ungikhulisele, waze waphasa umntwana. Uma esephasileke manje nake, now give the blessing. Hamba mntanami uyosebenza, uNkulunkulu ebe nawe, uthole umsebenzi. Uma umntwana esewutholile umsebenzi, wahola, umholo wokuqala usabazali bakhe njengoba unjalo. Noma ngaba abazali bakhe kungaba khona ingxenye abampha yona noma kanjani, kodwa umanje uqala ukuhola umholo, take your salary straight to your parents and say, Mama, Baba, here is my salary. Then yenkathi you take, here is my salary, your parent will again bless you. Ibona abazoyithathela ukuthi bathatha malini mabeyithatha benze njani, but take your salary, your first salary, to your parents. Do you follow me? Amen. Uma umuntu ongumNazaretha esefuna ukugana noma ukuganwa, especially ukugana, ngoba umuntu ngenkathi ethi 21 years umnikeza isibusiso sokuthi ugcina ubuntombi bakhe, indirectly sokusumtshela ukuthi usungagana.
Kodwa you as a man, when you are ready for ukuganwa as amaNazaretha, ukhipha umnikelo ungakabanayo intombi onayo engqondweni yakho. Uye eLatini uyocela uNkulunkulu ukuthi Nkosi, sengifuna ukuganwa. Njengoba ngifuna ukuganwa njena, ngicela ukuthi wena ungikhethele intombi engizothi mangiyicela yakhe umuzi wami. Ukusho konke okufisayo ngentombi, not a particular woman osuyazi. No, you just come and to God, you ask for ukuganwa, ungenayo intombi. Uthi Nkosi ngicela ukuganwa. Ukhipha umnikelo wokucela ukuganwa. Hayi ukuthi ukhipha umnikelo wokucela intombi ethize, ngoba leyo ntombi mawusukhipha umnikelo uyicela, whatever happens akusahlangene noNkulunkulu, ngoba wena ucele a particular ntombi ngomnikelo. uNkulunkulu akaze uyishintsha. But if you go to God, you ask ukuthi uganwe, ungekho intombi in mind, uNkulunkulu uyena ozokukhethela intombi. That is our tradition. Amen. That is our tradition. So, ukuze uphelele ebungcweleni, you have to follow the traditions yobungcwele. Do you follow what I mean? Ukuze uphelele ebungcweleni, you have to follow the traditions yobungcwele. And i-tradition yobungcwele inhle. Ayikho into enhle njengokuphila ngaphansi kwaNkulunkulu. Ayikho into emnandi njengokuphila ngaphansi kwezifundiso zikaShembe. Amen. uShembe usinike pure heavenly life. Pure heavenly life, which when you practice, you'll never have any problems in here on earth and there in heaven. No. Here on earth and there in heaven. Uma ulandele izifundiso zikaShembe as they are, awunayo inkinga. Hona inkinga. And therefore my plea to you all, ukuthi in our life, let us follow religious traditions. Njengoba zibekiwe uShembe kithi. Ngoba thina uNkulunkulu simaze ngoShembe. Amen. Asisho ukuthi sibukela phansi abanye abaprofeti, kodwa ukuze sibe ngamakholwa through uShembe. Amen. That asinamahloni ukukusho, because that is a fact. It is a fact. Ngisho ukuthi ke at the end imfundiso yami enamhlanje ukuthi let us follow our religious traditions. Asilandele amasiko ethu okukholwa. Amen. Ngoba iwona amasiko esinawo. Asinawo amanye amasiko ngaphandle kwamasiko okukholwa. Inkosi ubuselo khona uzwile. Amen. Inkosi ubusekuphama kwebandla. Amen. Excellent. It's a shame.